Amen. Abefundisi bonke ibandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Usiboniso uZulu eWillowfontein egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyambonga ke uNkulunkulu muhle nakulesi sikhathi nosuku asiphelona luhle kakhulu kulona lelithuba elinjengaleli uNkulunkulu asenzele lona. Amen. Ngiyavuka nje enhlizweni yami kulesi sikhathi makuvuka lo mhlabelelo omfishane ngicela ukuhlabelela nje bese egameni lenkosi yethu Jesu ngifakaza. Ngizolibonga Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu. Nginalezwi eLmaHebheru 11 verse 6. Othi kepha ngaphandle kokukholwa akunakwenzeka ukumthokozisa uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane iyona ndaba eyayihlaba umxhwele enhlizweni yami. Ngaphandle kokukholwa akunako ukumthokozisa uNkulunkulu. Noma ngenzani noma ngalunga ngokwemvelo. Kodwa ngaphandle kokukholwa akunako ukumthokozisa uNkulunkulu. Lokhu kusho ukuthi umuntu uma ephila engakholwa ehleze ezonweni lithi izwi kuyakumsiza ngani umuntu kuba azuzwe izwe lonke bese alahlekelwe uphila ophakade. uJesu Kristu inkosi. Uzuzwa izwe kusho ukuthi sowulahlekelwe uphilo ophakade sowahlukene noNkulunkulu. Lokho kuyithintile inhliziyo yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuxhumana nentaba yendlu kaJehova ngihambe ngize ngifinyelele ngimazi nami ubaba umpostoli uNsibande noma umpostoli uNsibande. Ngaxhumana kanjani na ngokwazana noSisi Mambe. Kwawuyena oyikhuluma lolu daba. Bengikholwa kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa ukuthi angikhombise ububi bami ukuthi uma ukholwa kodwa ungafinyeleli la ekutheni izono ziyavunywa njengoba sizwa ubaba umfundisi uNdlovu. Izono ziyavunywa. Nami ngathinteka ukuthi angikwazi ukuthi ngithi ngiyamthokozisa uNkulunkulu ezintweni zonke. Ngingahlabelela ngidumisa ngenze konke. Kodwa uma kunesono engisifihlile leso siphambeko akunakuthethelelwa kuzo. Ngenxa ukuba ngifihlile ini isono. Ingakho ngithi ke ukholwa uma ungenakho uxabene noNkulunkulu noma uhlukene noNkulunkulu
uma lithi izwi kaNkulunkulu akunakwenzeka ukungakholwa kumthokozisa uNkulunkulu. Ngiyambuka kuNkulunkulu engenile ekhayeni engikulona linokuthula seloku ngathatha ukukholwa ngavuma izono ngangena entabeni endlu kaJehova ngiyakuzwa ukuthula lokwenama enhlizweni yami kuyangisebenzela kakhulu sengivala nguthengo losithathu ngalimala la emnweni. Uma ngilimala la emnweni washayeka wabhangwa itrailer abhanga nesitini udonga themeshakala vele la kwangabe kusagoba la kwaqina igazi kwabuya igazi lonke lazohlala la ngaphambili sashintsha isandla kwangathi sibamnyama ngakhuleka ngathi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngagoma ngathi mina cha angizophuza lutho kwaphikisa ngizophuza lutho ngizothandaza ngoba ngiyangibuzwe ngisho ufakaza kuningi uNkulunkulu asenzela kona ngathandaza bazalwane nje ubona ugoba umuntu ungenalutho akubanga khona lutho kodwa kwakushayekile kwavele kwavuvukala sasikhulu kakhulu umuntu kunemilo yonke ngambuka uNkulunkulu emuhle kuningi uNkulunkulu angenzele kona ngaphambi ukuthi ngephasikeni eleni kuNjulayi ngithema ngizoya kuJulayi ngavinjwa ama security ngapha avimba imoto ezamatekisi angishaja imali engango 5,000 fanele ngikukhokhe ngizokhokha lo 5,000 kodwa ngavele ngaka uNkulunkulu ngathandaza ukuthi inkosi uyayazi imali enginayo futhi ngikholwa nguwe konke ongitshela kona ngiyakwenza ngahamba ngawufaka okweshumi kuphela uma ngiqeda ukufaka okweshumi ngabuye ngathandaza ngathi inkosi anginayo le mali abathi angiyikhiphe ababopha imoto nje bafuna ubopha imoto abayibophanga imoto nabo futhi sengiya ngolosibili sekumhla ka2 angibatholanga la bengivimba khona ngathi noma ngibuya ntambama ngibatholanga ngathi uJesu Kristu inkosi ngoba ubashanelile la engihlala bevimba khona ngiyambonga uNkulunkulu ngiyamdumisa kuningi ufakazi enginawo kodwa nje ukukholwa kuyinzuzo enkulu bazalwane so asikholweni siqhubekeni sithola iqiniso sithola inkolo ephelele nephilayo uJesu Kristu inkosi amen.